Nina Siyabonga. Benkashana kaMenzi yaphuza umlazi angamefa. Sekunjalo kunjalo, sasishilo ukuthi kuba njalo, mfowethu. Alukho usuku olungafiki. Alukho usuku olungafiki, bhuti Alukho wami. usuku olungafiki. Alukho usuku olungafiki, njengoba kunjena nje konakele. Konakele. Siyaphi konja, mfowethu? Mfowethu, angithi abantu bagcine sinje, siya kuwena. Nayi manzi yakho isekhaya manje. Yabo. Manje eyi, angifuni ukukhuluma mina. Yabona nje, ngifuna imvulamlomo ngaphambi kokuthi ngikhulume. Ngaphambi kokuthi usho Ngifuna nje kushoyo. imvulamlomo ngoba konakele. Mina ngaze ngiyibone i-trend enje. Hayi, sekonakele. I-trend mfowethu. enje. Hayi, sekonakele. I-trend enje mina ngaze ngiyibone mina. Yebo, mina ngaze ngiyibone. So bancisha into zethu namhlanje ushana ngomkhaba ngesibaningi. Hayi, ngeke. Boyofaka imali befuna lona. Funa bakhona. Funa bekhona. Ngaze ngiyibone le. Uyabona, lezi iy'nkabi ziyaphuma manje. Siyakamalume wethu la sizalwa khona thina. Besidla khona Hayi, amasi. asiqhumanga etsheni. Manje siye ekhaya komalo. Njengoba sinjena nje, umalume uyocacisa umalumekazi, konakele. Hayi, konakele, mfowethu. Udwendwe lusuka le emathafeni kaMgayi. Ziyogibelana kabi eMlazi. Kodwa okukhuluma nako konke, mfowethu, asibatshele ukuthi kuyaphilwa phela. Kuyaphileka nje. Sekwenzeke konke, kodwa Cha, ekugcineni nabo bayayibona. Cha, kuyaphilwa. umuntu ongazi nje, mfowethu, umuntu ongazi. Hayi, futhi ngoba engazi, ukhohliswa yilo amkhohlisayo. Ngoba ngisho nomfundisi lothi usuke eyinyangeni. Yes, kwayena Lento uphela la. akhuluma ngayo uphile Uphila ngayo la. ngayo yena. Mfundisi, musu ukutshela abantu amanga. Batshela abantu ukuthi kuyaphileka. Hawu, hey bantu. Badlala Hey, ngabantu, Nkosi yami. ekugcineni bagijima ebusuku bazofuna usizo. Abasenamahloni-ke manje okugijima ebusuku. Bathi nithi izwi, kanti kukhuluma nani ibhanga? Khuluma Noma kukhuluma nayo iringi. Nayi ring, nali wayi. Hayi bo. Hayi bo, nazi Hey, intanga emzimbeni wakhe. hey, hey. Manje asisho lutho. Suzulu nje. Phaqa. Siyakhuleka endlunkulu, Ah, sithi phaqa. nabenkashana kaMenzi yaphuza umladla ngameva. Nina baphunga nomageba. Siyakhuleka sithi bayede kwindlulamithi, bayede. Wena wendlovu. Wena wendlovu, siyakhuleka njengoba sinjena nje, siwushaka nodingane nosenza ngakhona. Awuzwe nje. Njengoba nisibona nje, siwushaka nodingane nosenza ngakhona, akukho njengoba nisibona nje. Uyasibona isikhumba sigcwele umzimba namhlanje. Namhlanje Awubuke nje. siwushaka nodingane. Konakele, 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 njengoba nisibona nje. Siyakhongoza, konakele. Nala siyofika khona, angiyazi lento. Sobe sivelele, kuyoba nje futhi nakhona. Uyazi nomuntu ongakuthandi uyozathanda, uyazi. Kuyaphoqa phela, mfowethu. Uyozathanda, asimphoqi ukuthi ongathanda akathanda. Kuzenzekela kona. Kodwa automatically ngesilungu Kuzenzekela. akonje uphunga nomageba ngomlingo nje, kuyazenzakalela. Kuzenzakalela kona. Danko, hayi mfana, yazi ngiqhathe nabantu Ibambe. ngoba iyeqhatha. Ibambe.